Ngiyanibingelela amagumbi amane omhlaba nibikelela uDokotela uDlamini abanye bathi umzimba ukhalimani abanye bathi umzimba onemali bingelela nogotshwa ngamandla kwecansini ulalo phela uthwala izinto ezaphansi amaphele phiko ubovotable amaketha ngumkhwazi lema nje kuba ibenza untangoma sobuhle bogcatha umlothi nangena esikoleni mazaphuma zotha ngilapha ke wonke umukelo sekhaya ngithi usekhona uDokotela uDlamini usekhona uDokotela wenu ozonilethela impilo bakhalile abantu eEastern Cape bakhala abantu eGauteng bakhala abantu eMpumalanga uDokotela uDlamini odabuka endaweni yakona Ngoma noPhongolo usefikile ke manje la unilethele nanka ama product uDokotela uDlamini usebenza ngomkhuleko ngokukhuleka akhulekela abantu akhulekela amanzi la wabonayo waphethe esandleni engahlukani nawo okuyiwona enzima ngamayifika empilweni yomuntu so ngifuna ukuthi kumbukelo sekhaya mbukelo ungaphuthelwa ile misebenzi engilethele yona njengoba ubona lapho umbukele ekhaya ubona ama product egcwele yonke indawo la ekhaya kunalamanzi empilo Faith Water aphilisa umuntu ethi umuntu mina sengizamile Dokotela izinto ayilungi ngifike ngimnikela amanzi abusisiwa khulekele kuvulekele izinto zakhe ngibuye ngizoba nanansi indiza yempilo kubantu abagulayo kuyenzeka umuntu uthola ukuthi uhlifikile induna ebusweni ziphuma ebusweni induna la esiphongweni uthola ukuthi kungcole isinye kuye ngoba nje ephuma induna ngcole isinye lembiza ibulala yonke inhlobo yesilonda esingaphakathi kumuntu ungabe uphethwe ama ulcer iyakusiza uphethwe isinye iyakusiza unamathumba aphuma emzimbeni iyakusiza une rash ephuma emzimbeni yona into engilwa nayo ukuthi ngibulala ingxabu zokugula kumuntu ngoba mangabe utshala isihlahla usikhatha uthi ufuna ukuswisa ngeke siwe leso sihlahla leso into efuneka yenzeke kufanele usimbe impande zaso so la kulembiza ke leso ngisiza umuntu othi mina Dlamini nginesichitha umzimba wami mubi ngine-eczema nginenkinga yokuthi ukudla ngikuthandi mangidla ngiyabuyisa nginenkinga yegazi imizwa yami ayisasebenzi ngiphethwe ezinyawo nansi imbiza yempilo engilethela abantu ngiuDokotela uDlamini engizothi abantu hamba uyithole lembiza bese uyiphuza bese uyabuya uyangitshela ukuthi yini eyenza kule empilweni yakho igama layo umathatha kanye izifo yaqanjwa ngabantu kwathiwa umathatha kanye izifo ngibuye ngize la uma ngabe unesichitho uthola yona lembiza le oqala kodwa uma unesichitho uthola yona bese uthola nayo insipho yenhlahla esusamabala esusinduna uma unenkinga yobuso noma yomzimba uthole nasi isiwasho senhlahla sokuqhuma uphalaza ugeze ngizokuchaza kahle bese uthola nasi esiqondene nemali mangabe ukuthi sihambisana futhi noclean igazi mawuthi unesichitho uthola nasi izinto zo4 lana sikhuluma ngempilo silapha umuntu enyameni ogulayo noma ukudla okuthandi uyabuyisa usuhamba kancane isifuba sibhlungu uphethwe iphika nansi imbiza bese siza la ufuna umsebenzi unenkinga yokuthi wena ufuna umsebenzi unesichitho uhamba naso nazi izinto ezokulekelela nale yambiza kodwa noma bese uthi ufuna umsebenzi ukuthi Dlamini izinto zami ivalekile sengizamile ngahluleka izinto zami ayilungi thatha nasi isiwasho senhlahla esisusa amathunzi kuyenzeka uthola ukuthi wathandana walala nomuntu othile kanti lo muntu kwenzeke iabortion noma wachitheka isisu wangageza noma lo muntu odibana naye othandana naye washona lo muntu wayezona naye so manje lo muntu ebusuku uyabuya uzomembasa lo muntu thola nasi isiwasho unenkinga yokuthi kunabantu bakini abashona mabeshona wangageza laba bantu sisusa amathunzi sesibiza ngokuthi isiwasho senhlahla sebeze bethi umavula kuvaliwe bese kuzothi la ngiphethe semali mawukuthi imali kumuntu ayihlali siqondene nemali lesi mawukuthi imali ayihlali kuwe uthi hayi ngiyasebenza manje khona into engiphazamisayo emalini nasi siqondene nemali ngizoza kweseyilwane nemoya emini nasi siqondene nemali ngibuye ngize la etsipheni esusa amabala isusa induna inhlahla imali inhlahla umsebenzi inhlahla ukuphumelela iphinde yakho ubuso amakhuba asuke emilile zinduna osukunazo umzimba olumayo irash thatha lensipho le uyigcobe ulale nayo uvuke ekseni bese uyayigeza isuse wonke lamabala isuse konke lokungcola kusegazini kuwe ziphinde lezi zinto zo3 zakho ugazi kuwe mawukhamuka wonke umuntu akubuka kuthande kuyenzeka ubona umuntu uthola ukuthi lo muntu uyamuzwa ukuthi lo muntu unesidina akaze asho lutho kuwe but kungcole igazi ngaphakathi nasi isosho semali nasi senhlahla nansi insipho yenhlahla bese siyafinalize ke lapha sesiyavala la sivuze la kwi lotion nansi lotion ibhaliwe embukele ekhaya
isimonyo lotion ugazi ukhuluma bakuzwe interview ukuthandeka mawuya phambi kwabantu le lotion kuyayibona lapho ukuthi ayiyodwa i lotion kodwa esisethiwe yokuthi mangabe uqala uya phambi kwabantu uya kwi interview uyobhekana nomuntu othile ofuna uxoxisana naye ufuna la uyakhona khambe kahle thatha nathi lotion ufike ugeze ngensipho uphuza imbiza ugquma uphalazo ugeze uclean igazi lakho ngeyiwasho bese uthola nansi ke lotion eyokuthi uma phambi kwabantu ube nogazi uthandeke sibuye ke manje size kunansi intambo yezitha kubantu abathi dokotela mina nginezitha enginazo kube khona umuntu othi dokotela mina nginenkinga yesilwane esilala nami ebusuku siyancindezela siyafika silale nami sizenze umuntu engithandana naye sizenze umuntu othile mhlawumbe oyihlobo sami noma sizenze umuntu othile silala nawe nansi intambo yala ekhaya yezitha le ntambo ngicela ungalenzi iphutha kube ukuthi awunayo le ntambo imali encane la ekhaya kodwa ke sizonyuka iwu200 rand uyifaka okhalo njengoba ngiyifakile yami ikulekelele itheni mangabe kukhona into ezokwenzeka iyancinza le ntambo leqhuzu lelelali kuba ngathi iyancinza or ingathi iyaqina leyo ndawo isikutshela ukuthi move kuleyo ndawo intambo yezitha ephinde idala inhlahla ivikele wena la uhamba khona ikuvikele kuyo yonke into embi ebhekene nawe le ntambo ikusiza kakhulu ezitheni kodwa ke nasi siwasho seyilwane ulalwa isilwane uphupha kabi uyacindezela mawunamandla ungakuthatha kokubili lokhu 1 2 go2 bese uyokusebenzisa ekhaya intambo yezitha isiwasho seyilwane semoyeni bamaphupha amabi uyacindezeleka lezi zinto zo2 ngibuye ke manje ngize la abantu bezwa bekhuluma ngepin code bethi khona ipin code abantu ipin code igama lepin code lafika noDlamini from endaweni yaseMandeni mbukeli ngangisebenza eMandeni ngidayisa ipin code intombazane yasebenzisa le pin code le ithi impela ubaba wekhaya wayededela ngathi angazwenzani imali ngenxa yokuthi ishayele pin code uyiphuza nobisi mawuyinsizwa uyiphuze nestone mangabe umama noma umuntu osifaza iyakusiza kakhulu ekamereni igama la ipin code iyahlala egazini ikulekelele ihlale nje egazini eside isikhathi igama la ipin code uma ngabe usuyisebenzisile ipin code usufuna manje ukuthi ke umuntu wakho ezwe wena khambe kahle usuthatha naye lento encane ngiphetha kusona isimonyo lesi yinamatheli igama layo uyayigcoba nje emzimbeni wakho uma uzovakashela umuntu wakho iyakulekelela kakhulu sebaze bayibiza ngenama abanye eThekwini bathi inamathela uyayigcoba ekuthini isibambelelo kahle kahle iqondene nokuthi mangabe ufuna umuntu wakho niphilisane kahle uyayigcoba nje egazini kuwe okugcina nci nansi into engiyiphethe wena nomuntu wakini othi usekhathele ukuphuza ngicela ungamtsheli mawuzomfakela lento umuthi loqondene notshwala ukuye kutshwala kumuntu othi mina ngifuna ukuye kutshwala lo muthi ke lo u1000 rand uwenza nje solo muthi ufaka nje utshwaleni umuntu asuke ephuza noma makuthi ade phuza umyeke nje aphuza bese umuthi iqutshwa lenona bese ke uyayenza lento yayo abiye kutshwala ngena abantu abaningi asebeye kutshwala beyiswa yilo muthi lo